Yabona Ukhozi FM balisafuna ukuba nesithunzi. Elisafuna ukuthandwa, ubuyelwe isithunzi salo. Ukhuzani noMthandeni alibakhiphe kulento ye-top 10. Uma lifuna ipeace, lukhiphe uMaskandi kulento ye-top 10. Ngoba lizoqhubeka lwenze kanje lizolahlekelwa isithunzi. Lizohamba libhala kuwo wonke ama-social media. Libhala ku Facebook lithukwa, ku TikTok lithukwe, ku WhatsApp lithukwe, ku Twitter lithukwe, ku Instagram lithukwe kuyo yonke indawo. Ngenxa yaKhuzani noMthandeni kubalandeli babo. Kumanje nanga umjolisi unenkinga. Akazi ukuthi kumele enze njani. Uyathuswa ngapha, uyathandwa ngapha, uyathuswa ngapha. Yabona uthola yonke into akange-understand ukuthi yena kumele enze njani njengamanje. Abalandeli baKhuzani bamhlohla bathi bazomvotela ngoba nakho benzani befuna ukulaya uMthandeni. Angazi why bafunani lapha because uKhuzani akekho kwi top 10. Yini le abahamba boyigcinxa kumfana omncane. Naba nabalandeli bamthandeni bayamthusa ngapha. Bamtshena kahle ukuthi akayeke lento ukuyikhankasela. Kuthiwa ukuthi yena njengoba elapha kwi top 10 akumele ikhankasele. Into enjani leyo? Kuthiwa akayeke ingoma ediservayo. Kahle kahle Ukhozi ukuthi kahle kahle ilento eliyenzayo aliyazi. Uma kunengoma ediservayo, futhi yini umsebenzi walezi ngoma ezinye ezo9 if ikhona ediservayo. Akuyeke phela ediservayo singafaka lezi ezinye. Because mekhankasa umjolisi manje thiwa uzobulala ibrand yakhe for iminyaka of 5. Ngoba kahle kahle lento vele ukuthi kufaka uMaskandi kulento ye top 10. Ayi, akazi beyinhle. Ungizwe Mchunu wathi uyena owenza ukuthi ngene uMaskandi kwi top 10. Njengayiphike Ukhozi FM into ekenziwa ungizwe owayithinta ngesandla sakhe yayinhle ngoba yonke into ayithinta ngesandla sakhe iyahliphisa kuyaliwa lapho. Nangu Ukhuzani noMthandeni namuhle uyenqoma ukuthi yena obaqhathayo kunjani makunje namuhle. Mawukhumbula nalezi zakhathi zomgqumeni nomjengiseni Ukhuzini ukuthi wayenzani ngokusho kwakhe. Wangena kwipolitiki waqhatha izwe watshena abantu ukuthi awahamba bovotela iANC jikijiki after lokho ekade thura Maphosa ngoba nakho shuthi khona basebemthembise khona wajika wathi akuvotela iANC jikijiki sesihamba isikhathi wathi uyaxolisa kubantu. So uma ngempela kuyicebe lafika noNgizwe leyo ayisuswe into enoNgizwe ngoba uyaqhatha la akafika khona. Ayikho into enhle yaqhamuka noNgizwe yaba yinhle. Uhlezi exova. So uma ngempela Ukhozi lifuna ipeace, lifuna ubuyela lithandwe. Thina sikhule silithanda silalela Ukhozi. Udlalela oBig Nazi, oProfessor uDJ Cleo ngaleza oMalaika ngaleza zakhathi usazi ukuthi top 10 vele kuzohlukanisa ingoma yomdanso. uMaskandi sokugcina kusigiya ngengoma. Awugcile ngempela ngapha uMaskandi kusigiya ngengoma ngoba lento izolahlekisa isithunzi soKhozi. Zololokhu Ukhozi liyathuka belithuka. Wayemele kuvotwe uKhozini ngoba shuthi ngabe banika ingoma ediservayo. Last year belithuka Ukhozi kuthiwa ngalo yanyaka la thukela ingoma ka DJ Show. Abantu babengavotanga wavota uDJ Show nabantu lathuka Ukhozi. Uma ngempela ukuthi lifuna imali Ukhozi alendaba nebrand yayo wenkosi yami. Shuthi ke vele ndogcina vele senifana noCarpet. Ukhozi alikwazi ukuthi lilungise into yabo noMaskandi ngoba laba bantu kwamanje mina beke ngithukela lokho engishoyo. Ngendlela abacabanga ngakhona nangendlela abafuthu abayifayithela ngakhona lento kaMaskandi ipersonal kubona ukuthi abalandeli baKhuzani abafuna ukubona uMthandeni ewina ukuthi abamthandeni abafuna ukubona uKhuzani ewina. So lento izohlezi iqhatha Khozi siqhelelaniseni ke nalonto kakhulukazi leyo nyaka. Into engayenza manje makuphela lo nyaka uma uphela winisani iGucci ukuze nithole ipeace ngoba yangawina hey nizokhomba umzono otshwala. Awu mani winisa manje awukuthi niyawuvala uMaskandi at all or niyabavala uKhuzani noMthandeni bengaphinde bezoKhozini ngoba le ngoma yo top 10 nibagcinise nje lapha idlalo noma yikuphi lapha ningabadlala khona kosigiya ngengoma kodwa kulento yokuhlukanisa unyaka ngoba izoqhatha izodicelela phansi isithunzi soKhozi uhlezi lithukwa kwi radio station enkulu kangaka eAfrika eningizimu Afrika futhi.